Ugogo uBetty uneminyaka engaphezu kweyikhulu edla andlamvana. Wazalwa mhla ziyisithupha kuNhlangulana ngonyaka u1920. Ngaphambi kokuba abungaze usuku lwakhe lokuzalwa kulonyaka, uthole ukuthi uhaqwe iCovid-19. Umndeni wakhe ububambe umoya. All of us were shocked. We didn't know a COVID will come into our family. Kepha ugogo uMashilwane ubenganalo noluncane uvalo. Bengithi nakufika la engqondweni nami ngibheka iodi bonke abantu abakwazi uhema bafake lezi zinto. La bengithi konke kulungile uNkulunkulu. Bengithi konke kulungile. Nelincane lingakifahla. Ubeziphilisa ngokudayisa ezikoleni ezisendaweni. Thina sibona ukusikhulisa kwabo yize besikuzonda kakhulu. Sibona abanengcindezi yokusikhulisa yikho into besingakhona ukuyenza singadlulanga kimi. Kodwa manje siyayibona ukuthi sisizile. Ulashelwe kulesi sibhedlela, izisebenzi zimchaze njengomuntu onesibindi futhi ozimisele ngempilo. Udokotela obemnakekela uthi bengelula neze. She also had some pre-comorbidity. She had high blood pressure, high cholesterol, all those things. Her baseline functionality was poor. So we had to admit and place her on high levels of oxygen. Ugogo uBetty uzobungaza usuku lwakhe lokuzalwa ngesonto elizayo. Kanti isifiso sakhe nje ukuchitha usuku lwakhe lokuzalwa nomndeni wakhe.